Sanibonani, sinibingelele babukeli nani balandeli bensika yesizwe TV1. Igama uNkosi Sibongo wangadi presenter yakho yeinhlelo nohlelo lahamba phambili la ku channel Siyathokoza emakhosini. Babukeli nginesimemezelo esikhulu kakhulu engicathi siyosiza abantu abaningi. Njengoba ke abantu ke bazi ukuthi siya December, abantu ke bafuna izinto zokuphila, abantu bafuna izinto zenhlanhla, futhi abantu bafuna ukufika kuDecember benemali futhi begezekile, bemakhaya bazi ukuthi cha impela uDecember wethu siyowudla kahle, izingane angeke zihlupheke. Ngingofiki kuleso simemezelo engicathi umbukeli wenseso yeTV1 uzohlala elindele ukuthi ngimzela nani namhlanje. Ngizoqala la. Babukeli ngineshow noma ngiyazi ukuthi abantu bazibuza imibuzo ngezinombolo zensika yesizwe TV1 engasatholakali on WhatsApp nasezingcingweni azisangeni. Isizathu salokho sesihlangabezane nebhadi lokuthi ke nathi beze befike kuthina laba ke abazi kakhulu lapha kweze technology. Inamba zethu zombili elize besiyiveza la enhlelweni zensika yesizwe TV1 eku 061 012 1225. Leyo nombolo ihackiwe, bayihekile abasile bayihekile bayisebenzisa. Ngingazi ke inhloso zabo zokuyisebenzisa ukuthi bayisebenzisela into yapi, ngoba leya nombolo sikhiphela ukuthi sikwazi ukuthi sixhumane nabalandeli noma ke nababukeli benseso TV1, sikwazi ukubonisana, sikwazi futhi ukuthi ke sibhekisane indlela eyaphambili. Kodwa ke ngiyasola ukuthi le nombolo ukusebenza kwayo ibisetshenziselwe ekutheni angazi noma ukufuna ama client for abantu abathize noma izinyanga ezithize, noma bekuyithathelwa nje ukuthi bekwazi ukuthi begroome abalandeli benseso TV1 bebakhombe ku direction ekungeyona. If leyo nombolo usayisavile noma usayisebenzisa, ungangithola kuphela uma uyifonela. Kodwa nakhona isishintshiwe, isisebenza endlini kuphela, asisayiphathi ephaketheni noma asahambi nayo, kodwa ayiWhatsApp. Inamba ethi 062 012 1225 asisayisebenzisi ku WhatsApp. If uyithola ku WhatsApp ikhuluma nawe, lindela noma okwazi ukuthi awukhulumi nami. So leyo nombolo ke asisayisebenzisi. Inombolo ezintsha esizisebenzisayo njengamanje angeke siyikhiphe okwamanje ngesizathu sokuthi kusafanele siqale siyibheke lenkinga ukuthi ingaphinde futhi isilimaze noma ingaphinde isishaye, ngoba uku-expose inombolo ze-channel sesikubonile ukuthi kuyasilimaza ekutheni abantu bekwazi ukuthatha advantage, ekutheni beyithathe bezenze ububi noma beyisebenzisele for izinto engekho right. Kunabantu nje abakhalayo abathi bayo bakhulume nami ngathi abenze lokho ekugcineni ithola ukuthi bekungemina. So leyo nombolo besikwazi ukuyisebenzisa yize bese ingayisebenzisi ngedwa, bese kunabantu abakwaziyo ukungena kuyona beyisebenzisele for their own benefit. So umbukeli wenseso TV1 inombolo ezintsha zizokhishwa, kodwa hayi manje until sikwazi ukulungisa lenkinga esibhekene nayo ukuthi ingaphinde futhi isishaye. 2, inombolo ezokhishwa kwinsika yesizwe TV1 akusiyona eyabantu abafuna odokotela noma abantu abafuna ukubuza ngodokotela, kodwa kuzoba yile advertising, since abanye bazi ukuthi insika yesizwe TV1 ayishuthi ama documentary kuphela, iyayenza futhi nemicimbi nezinye izinto ezisemaceleni. Lokho ke sizoyikhipha inombolo yalokho ngoba siya December manje, abantu ngiyazi banemicimbi emikhulu emakhaya, abanye bayoshada, abanye benza insika yesizwe ke lo msebenzi iyawenza. So abantu ade besebenzisa le nombolo ukusibhuka noma ukucela izinto esesibenzele zona, angeke sisayikhipha leya, sizoyikhipha nje singasayisebenzisi. Sizokhipha inombolo entsha yalabantu abathi bacela ukushuthela umcimbi, bacela ukwenza ama photoshoot, bacela ke advertise ku channel. Inombolo izoba yodwa eyenza lo msebenzi lo. Mase yami personally izoba yodwa futhi, kodwa sisahamba imigudu ukuthi sikwazi ukuthola ke inombolo ze contract, kodwa siyatholakala, angisho ukuthi asitholakali. Ngibonga kakhulu umbukeli ukuthi uyayizwa lento engishoyo futhi uyayiunderstand. Isimemo engize ngaso la ngithunyiwe udokotela ubaba uKhumalo lapha eMlazi kaV. Umkhulu unevideo ayenzile, sikhuluma ngokuphakamisa inhlanhla yomuntu. Level 1 saze sawufika ku level 4, asiyanga ku 5. Lo level 1 to 4
abantu bakhomentile bathi cha mkhulu siyakuzwa uyakhuluma and into oyikhulumayo yilesi idingayo ke thina into enhlanhla engeke ikunikeze inkinga sifuna ukugeza thina sifuna ukuba clean sifuna ukuba nezingcawu zenhlanhla kuthina umkhulu ke uzakhile izinsuku kulo November esiuqalayo nje uthi umkhulu izinsuku uzibekile zibhaliwe la screen izinsuku azohambisa ngabo abantu olwandle insebenzo ozowuyithola lapha ya ifana exactly nezinsebenzo ade ichaza kwivideo edlule la ichaza khona ukuthi uzofike wenze lokhu nalokhu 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 uhambe uye ekhaya unezinto ofike futhi uyisebenzise ekhaya lezo zinto ezokwenza ukuthi kuvuleke inhlanhla yakho ugezeke futhi uwazi ukuthi cha mase ubuya kumkhulu ngicathi ivideo abantu bayibukile and abantu bakhomentile kwivideo basho ukuthi cha mina umkhulu ngimuzwa kahle lesi special siyokwenzeka kulezi insuku ezibhalwe la escreenini akathandanga ukuthi sithi usuku olulodwa ngesimo sokuthi umthango wabantu akafuni bebaningi abantu abeza ngoba umkhulu ufuna ukuyinikeza isikhathi nomuntu mebhekana naye emsebenze kahle ngokwesikhathi so ingakho izinsuku ibona ngathi zihlukene ziqaqene 2 izinsuku futhi uzenza ukuthi akube lezi la izinsuku umuntu esazi ukuthi useholile no maka enzo sebe right ukuze sikwazi ukuthi si-afford noma singathi la ngigeja usuku angokoholi usuku wenje wakubhaliwe nje la screen izinsuku ezikhethiwe yizona ke lezi uyabhuka kuyinombolo zamkhulu zintathu khona eWhatsApp ayo khona ezokuthiwa ifonelwayo lezi inombolo uyasifonela uyabhuka ngo200 ukubeka isport sakho bhuka ngo200 emva kwaloko mase kubeka indawo yakho uthi ngosuku olithize usho ukuthi mina ngizobe ngikhona ngalolu suku izinsuku nje bayihlukene nje zibe zingaka nje umkhulu wenzela kona ukuthi engathi umuntu mina ngagejwa usuku olithize eliyansebenzo ngangiyifuna kodwa okuningi umkhulu uzokuchazela efonini ukuthi lensebenzo le special lesi siyokwenziwa kulo November sizobe siyini kanjani kodwa konke ngicatha okuningi ukuchazile kwivideo esigcina ukuyishutha nayo omkhulu so mbukele ekhaya wentsayiswe TV1 if wena uthi ufuna ukuphila if wena uthi ufuna ukuba clean wena uthi ufuna ukugezwa uthi ufuna ukuya ekhaya uzizwe cha impela nento engiyoyisebenzisa futhi eyizongiphilisa siphilise nomndeni wami nazi izinsuku zibekiwe fonela umkhulu uyilalela insebenzo ezokwenza yona ubhuke mothi uyayithanda usho ukuthi mina ngizobe ngokhona ngosuku olithize uthi umkhulu ufuna abantu awu50 kuphela so bhuka kusenesikhathi shesha ubhuke first come first serve 50 people abadingakala kulesi special sikamkhulu uKhumalo inombolo zakhe zisecila ku-screenini njengamanje lezi inombolo zifonele uWhatsApp ube neshow ukuthi ukhuluma naye video call umkhulu nikwazi ukuxoxa umbone ukuthi uyena before ubhuke uyizwe insebenzo ukuthi uzobe kwenziwani nani umbuze futhi imbuzo ukuthi le nsebenzo engiyoyenza lapho iyongisiza kuphi nakuphi kodwa to be sure noma to be 100% sure ukuthi understand ukuthi umkhulu umuntu onjani osebenza kanjani buka amavideo akhe umkhulu uKhumalo buka amavideo akhe umuze ukukhuluma kwakhe uzwe insebenzo azobe yenza abantu lapha ya eThekwini elwandle la yonisa khona kulezi insuku ezibhalwe la screen so mbukele inseswe TV1 kuyashiwo ukuthiwa 50 people abadingakala lesi special sukuma kusanesikhathi ubhuke ubeka usuku lakho ukuthi nawe ukwazi ukuthi ngalezi izinsuku noma ngalolu yasuku ngizobe ngikhona nami ke ngiyobe ngikhona lapho kulezi izinsuku zonke ezibhalwe la screenini ngizobe ngihamba nani ngifike eqathatha nayo udokotela kwenziwe insebenzo ngiyikhona ngiyibuke nami mhlawumbe futhi ngagcina ngingena ngoba phela ekugcineni akufanele sithambane ebantwini thina singayi kulabo bantu ukuthi sibe nani ngaleso sikhathi lento ehlezi sisho siyinsese TV1 ukuthi if ufuna ukuphelezela uyobona umkhulu othize unemvumo yokusimema ukuthi ngicela ukuhamba nani nibe khona ibhadi sekuyilo lele inombolo ukuthi ke asisakwazi ukuxhumana siyinsese TV1 nabalandeli ngenxa yabantu abathize abasile kodwa lokho sizokulungisa sizokwenza iplan yokuthi sinikeze inombolo ezintsha ezizobe seyiregistiwe ngalendlela ukuthi azihackeki so mbukelo insese TV1 umkhulu uKhumalo uyakucela uthi nje sondela kuye if uthi wena ufuna insebenzo yasemanzini noma leya nsebenzo especially lesazosenza uthi sondela kuyena fona njengamanje ubhuke u200 ukubhuka imali yensebenzo ikhona iposter la ilokhu ivela screenini inamininingwane yonke nala futhi kwi channel ipost ikhona
ezokwazi ukunikeza imininingwane ethize mhlambe mina engeke ngikwazi ukisho njengamanje, ufonele umkhulu kunazi inombolo zakhe eyintathu la screenini, ucele ukuthi ekuchazele ngaleyo nsebenzo and futhi ke usho ukuthi ke ngiyabhuka if uyithanda insebenzo asuke ekhuluma ngayo. Isona ke isimemezelo leso mbukeli Ntsikaso TV1 ebenginaso engithunyiwe nami kwathiwa cha angize ngizosibeka phambi kwenu njengababukeli beNtsikaso TV1. Mbukeli ungakhohlwa, siyabonga kakhulu isupport olokhu usinikeze yona njengomkhulu Ntsikaso TV1 and siyacela ukuthi ke uma subscribe kwi channel, lokho kuyokusiza kakhulu ngoba mesifaka into iyobiqala ivela lapha kuwena nje ingena into si-upload ukuthi ke Ntsikaso TV1 isi-uploadile. Umkhulu uKhumalo sizowenza futhi nama video sichaza lensebenzo if isikhathi sizoba naso, kodwa uthi angigijime phambili isikhathi sisakhona abantu bekwazi ukuthi mesigcina singakwazanga ukwenza ivideo naye echaza lensebenzo, angifike mina ngizonibekela lolu daba enginibeka lona ukuthi siyacela bukhani abantu abafuna kule nsebenzo bawu50 abantu abazosebenza abazosetshenzwa kulesi special esizokwenza omkhulu kulezi insuku ezibhalwe la screenini kulo November. So abantu ke abasukume abantu abamthinta umkhulu isikhathi sisakhona sikwazi ukuthi ke siyogezwa lapha sibuye siphila sifakwe inhlanhla sinikezwe izinto esofike siyisebenzise ekhaya. If ufuna ukuzwa ukuthi yiziphi into ongafanele uzenze before uye kuleya nsebenzo, fonela umkhulu uzama ukuthola ukuthi yiziphi izinto ofanele ngizenze for insuku engaka before ngiyokwenza leya nsebenzo leya. Kodwa bhuka kuqali uyenze sure ukuthi umkhulu une 100% sure ukuthi ukhuluma nomkhulu uKhumalo. Kube kuya ngami inkinga nayo inamba iyafonela kuphela le ka 062. Mongafona futhi ubuze kumina noma uthi ngikubhukhele kumkhulu if ungamtholi yena, ungakwenza lokho kule number ya 062 isafoneleka, but ungangi-WhatsApp kusuke ngemina ku WhatsApp asiyisebenzisi nakhona futhi asitholakali njalo ngoba le phone isihlala endlini esiyisebenzisayo for leya nombolo leya. Kodwa sizoyikhipha inombolo oyoyithola osithola khona 100% ngisho kuthiwa ufona ngasikhatsini iyobe kumina. Kwamanje sisalungisa leyo ndaba. Inombolo engizokwazi ukuyikhipha la ku channel yile yabantu abafuna ukubhukhela izinto ezinjengemicimbi, ama-photoshoot, abafuna ukubuza ngomsebenzi wethu loyo ngokuchazayo, nabafuna ukubona nje our previous work esiwenzile ngoba asikwazi ukufaka la ku channel abantu bawubone. Kodwa ke ungakwazi usithinta ucela ukubona ubone indlela esisebenza ngayo nezinto esizenzile kule department yaka advertising nale department yemicimbi nama events naka filming naka photoshoot nani. Kodwa nje okuningi uzokuthola mase sikhipha inombolo le esoyikhipha for advertising. Ngibule Ntsikaso TV1, ngibonga kakhulu ithuba, ngibonga kakhulu isupport yenu until ihlangane kwi video ezayo. Siyanthembisa ziningi izimanga esizonivezela zona, kuningi okuzayo, kunomgede sizokuveza esiwuvakashelile ngihamba nomkhulu. Ngizokusho kodwa konke lokho kwi video yakhe mase ngiyinaye niyoyibona imanga esiza nazo Ntsikaso TV1 ezokulethela ke impumelelo noma ezokulethela ke intuthuko njengomuntu ke ofuna inhlanhla noma ofuna ukuphila. Kodwa ke especially samkhulu singo November lo soqalayo nje njengoba iqala inyanga, bhuka njengamanje ufuna abantu awu50. Siyabonga kakhulu.